Siyazama nje, siyabingelela enhla nasezansi kubo bonke abathandi bomculo. Umfowabo Nyamboso lephansi edumbe esigodini saseMangosuthu. Size la ne-EP ewuju nesithemba ukuthi nizoyithokozela. Isihloko sayo sithi vuka uyozama. Kubalulekile-ke babhema ukuthi sivuke siyozama. Uma ukuthi akuzamekanga kulo nyaka kulungile sophinde sizame ngonyaka ozayo. Sisebenze la ngokukhulu ukuzikhandla, sisebenze noMehlabomvu, sasebenza noJikijiki. Siyathemba ukuthi nizoyithokozela kakhulu. Bahleli bemicimbi siyacela nisi-recognize. Sitholakala ku-TikTok _Siya Nyambose, ku-Facebook Nyambose SA. Inamba yiyo lela eskrinini. Siyabonga. Uthanda yabuthanda dali, bengifisa ukwakumuza nawe, sihlale sobabili sijabulile njengo-6 nomahali dali. Uthanda yabuthanda dali, bengifisa ukwakumuza nawe, sihlale sobabili sijabulile njengo-6 nomahali dali. Hamba ushone nothando lwakho